Hey makoti wakithi uthi part 2 bengikhuluma ngebhongweni lapha iCockstad nakulaba sekona baba ukhethe Matlanga. Mina ngesingame ngiyafisa ngathi ke na uhulumeni waseSouth Africa yayibukusiza lento engathi wonke amajele aseSouth Africa kudala ke lokho ngafudala ke lokho ngakufisa engathi wonke amajele aseSouth Africa ngafana neCockstad. Umuntu akusaba ukuboshwa alisabi ijele abikele umuntu before enza icala athi hey what if ngiyabanjwa. We understand ngabe le crime engaka eSouth Africa ayikho ngoba lapha uyakufila ukuboshwa ukuthi uboshiwe, uyakufila ubuhlungu left right and center. Even lezi ingane lezi egcwele la engamaphara bengifisa nje mina ngathi uhulumeni lezi ingane lezi engasitholela nje ama sectioners olapha eCockstad lezi ezi-addicted ukuthi ibizwa ngamaphara engathi angayitholela ama sectioners noma awu4 ama section awu4 ke eCockstad section iyodwa ilasha 60 kube imiddle 60 kube itop 60 which means is 180 each section. Bengifisa nje ngathi uhulumeni engayibukisisa lento athatha noma ama section awu4 because akuzona zonke iboshwa ezingozi kakhulu ezilapha lela jele elikhulu kakhulu kodwa only to find out ukuthi ke na la jele lela lilayisha ngokwesibalo I think lilayisha iboshwe zu2000 kodwa the way elikhulu ngakhona why sonke siboshwa sihlala ngawani lapha. Yes, sihlala ngawani siboshwa sinamasela amaningi iyona into ubona ukuthi iCockstad inkulu. Uhulumeni ibukisise lento lezi ingane engasalawuleki ezibhema amawunga engalalela abazali azike ithathwe ziye lapha zibe no3 years wazo. Mina ke nginesiqiniseko sokuthi umuntu oke wangena eCockstad wahlukumezeka ngendlela iCockstad ehlukumezeka ngakhona lesena ispecial care lesi special care lesi amakhuluma ngespecial care. That is a special care. Uyabona mawusubhedile ngempela lapha kune punishment yakhona eCockstad. Avaronu ke lapha akufakwa amabhlukwe namashirt. Kune punishment yaseCockstad, ipunishment yaseCockstad uyafaswa izandla nenyawo izandla zibela phansi nenyawo ifasiwe ufaswe kanje kusho ukuthi awukhami wena awubhoshi because uzobhosha kanjani ufake avaroni anana smart kuphela owayine bhlukwe eCockstad. Reason why esikhathi esiningi anana smart wayihleze efasiwe lapha R10 Middle eCockstad anana smart wayehlezi efasiwe because babemsaba uyena yedwa umuntu owakhandela ibhlukwe lakhe special ibhlukwe libomvu neshirt elibomvu agqoka ke futhi orange lapha kugqokwa ured. Uyabona just imagine leyo punishment yenzeka kuwena ube no 3 days nje wakho awubhoshi uyasiboshela bhuti uyayichamela bhuti awukwazi ngane kamama njengoba ngutshela ukuthi kena angeke ukwazi ukuyohlala etoilet ukhumula ibhlukwe iavaroni le ila phezulu ufasiwe wena faswe la okhalweni oyofasa ingida ama handcuff azohlala la phansi that 3 days uthi uphuma hlange ibazi la yabona ibazi ama handcuff iCockstad le angifuni ukunitshela manga mina bengifisa nje mina engathi uhulumeni engayibukisisa kahle lento engathi wonke amajele aseSouth Africa ngaba nje kodwa okwamanje besicela uhulumeni mangabe befuna iphele lento le yeingane zethu ehlala egangeni engcolesha ngamaqhakala hlaza engathi nje four section
kube nje awazi umuntu afika ahlala u3 years wakhe aphinda atshela ukuthi kena waphinda futhi watholakala nalento uzophinda futhi ubuyele eCockstad u3 years wakho futhi phinde ibheme lento le. We understand? Even bona laba bayithengisayo ngoba manje izwe liyamoshakala zingane zakwethu akumele sikhohlisaneni. That's the only prison that can fix this country. Egebengini, that's the only prison that will fix this country. Ebantwini kulezi ingane lezi eseyibizwa ngamaphara namhlanje. Phela lapha remember akungeni ngisho usikleti lo. Okuyunga sengaphezulu. Kingamahunga agcwele amajele wonke lawa. Uyabona? Bese kuthi mina ngifuna ukunitshela something. Bese kuthi yiboshwa lezi ezithengisa lama drugs lapha ya emajele. Bese kuthi makuzofika lezi iboshwa lezi eziqinisa isandla ezihash ezithi leli jele leli engikulona akekho umuntu ozothengisa iphilisi la akekho umuntu ozothengisa ihunga ngaphandle kalokho kuqhuma induku bayasixosha ke leso siboshwa leso ngani ngoba babona ukuthi kena hey lo muntu uphazamisa umbuso wethu.